Mbukeli ngasekhaya njengamanje ke aliphelile uhlelo ngeke ngasho ukuthi siyajuluka ngeke ngasho ukuthi iyasha ingoma ngeke ngasho ukuthi kuvuka amahubo sikhumbuzana siwuZulu ngike ngasho ukuthi sibuye enkondlweni lapha kwindodakazi yolahleko sayibona intombi njengamanje ke isikhathi sokuthi ke sibona imbali kabayede ezisikhumbuza kakhulu ukuthi lapha yasenkozulu kangakanani ezisikhumbuza kakhulu ukuthi kunamahubo ahutshwayo kunengoba ehutshwayo asiyibone njengamanje samukele estage izimbali zikabayede manize noma ngimqalele mina ngimbani nami ngokwami suka Nkosami ngeke ngibe yibhimbi kukho konke ngifuna ukungena kubona ngifuna ukunikhombisa ababukela emakhaya ukuthi mina akukho la ngingangeni khona ukuthi basuke bangijuma laba banazwelo zanini imbali kabayede izani angifuni ukuphuma ngiyangidlale nina mina ngenani angindawo ngisina nani la eniculayo ngiyacula enilishoyo ngiyalisha ngadlala nina la ngime kuphi mina ngaba ngikobe nami we aningihlebelanga nithi nabonake hawu ngifuna ukuqala nami suka Wena wesilo Ndabezitha Uwe mkawaii gachama bakithi ngeke ngasho ngathi angifuni ukwehluleka ngishathi ngizongena la kunina ngizongena ngeke ngasho umbukeli isaza ngakho iza ngakho qala sisi qala ngisayohlolwa mina Angizophumelela Syethemba Angizophala mathanga Ngizophumelela Syethemba Angizophala mathanga Ngizophumelela Sayohlolwa mina Sengizophumelela
ngizophumelela ngizophumelela sengizovala amathanga ngizophumelela angizovala amathanga ngizophumelela engisayohlolwa mina engisayohlolwa mina engisayohlolwa mina sengizophumelela ngizophumelela sengizovala amathanga wena phansi wena manje ayisuka ngizeyintombi sayohlolwa mina engisayohlolwa mina sayohlolwa mina sengizophumelela ngizophumelela Sukanini madoda soka ngeke ngasho ngathi nje angifuni ukuhlulwa yini mina mbali zesizwe angifuni bengeke ngasho sijulukileke njengamanje nayibonela ngiqamba amanga siyawuthintetha injalo nje angifuni ukuthi lokho engihlulwa zingane naze nabahle siyabonga Sangibole kunesiketi ngigwijiza nanda sisalukwazi nithe saphi nethuko hayibo wembukele saze sajuluka sibancane kazi-ke siyazi-ke mbukela sekhaya ukuthi-ke njengamanje sinazo la imbali kabayede siyazi ukuthi ubayede la khona ujabulile la khona uyaziqhenya la khona uyazi ukuthi ngaphandle ezweni kaZulu kuney'mbali ezimmele kuney'mbali ey'mele igama likaZulu kanti-ke ubanje othi yena ufuna ukukhulumela nje imbali zesizwe othi nje yena unesibindi phakathi kwenu awumengalana-ke Thando ungabasithe ababukeli bekubone kahle unjani-ke ntombazane? Hayi ngiyaphila siyakubona usitudu ubheka kodwa hayi umzimba ulula ngiyaphoqa mntama amathambo waseqaqekile Nkosi yami okay mhlawumbe uthini-ke lapha-ke kubabukeli-ke abafisa ngelinye ilanga ukuthi benijoyine befunde la enihamba khona sekunama-camps la kuma-camps eniyakuwona ukuthi mhlawumbe benganijoyina kanjani iziphi izinto abangazenza ukuze bekwazi ukuthi behlanganyele kunye nani. Hayi kulula mntakama kulula kakhulu uma nje uyintombi yala eMandeni ibheka nje umama awuthi zonke indawo ezikhona la eMandeni izinabo omama bahlolayo bheka nje ingane ngakini ukuthi lapha uthanda ukuhlolwa ngakini akunankinga bheka eMandeni ubone lapha ogqoke kahle uvunule nje ngathi umbuzo hawu mntama ngabe uhlolwa ke nendawo zobe sekutshela ukuthi hayi ke mhlawumbe mina ngiphansi kamama usibani uyobeka usungena kanjalo ke kodwa khona phela ngene wonke umuntu bakithi abanazi phela kwesami ngidinga ukuthi unamehla amathathu dinga unamehla amathathu bakithi sangene phela ezohlolo ezocheck ihlola ukuthi likhona yini likuphi leliso lesithathu? Hawu bakithi phela mntama. Sifuna ukulazi lisengoja mntama Nizoleke nani ke mbukeli ngasekhaya ukuthi ke kuneso sengoja ngabe na ufuna ukwazi ukuthi linjani lelohlo uyayithemba ukuthi unalo ungahamba nje ujoyine noma ngabe muphi mama khona la eMandeni noma kwezinye indawo enikuzona ngoba sendaweni ezahlukahlukene nani nithole lelo thuba lelo sibonga kakhulu ukuthi nisijoyine nibe khona la kweMandeni Lockdown House Party lokho kusho okukhulu kunina siyabonga kakhulu Mbali Zezwe siyabonga kakhulu Mbali ezikabayede siyabonga kakhulu ingane zakwethu ngaphandle kwenu asilutho uZulu ngaba kahlonishwa ngalendlela ahlonishwa ngayo kuba kuthiwa nina anikho siyabonga kakhulu embukeli ke ngasekhaya ngaleko ukuthi siqala amagula ke uhlelo lethu siya ngokuligoqa ke njengamanje sinayi la uDJ bengeke ngasho ukuthi siyajixoza izinto eziningi eziyenzeka asenze nje izinto ezifana kuphela kodwa izinto ezahlukahlukene uDJ sino DJ la uSikhokho SA bengicabanga ingolo yasekhaya kodwa ke akunani kodwa sinayo la uDJ Sikhokho SA ngizokunishiya njengamanje sibase abantu abathi bekhona la bayatholakala enkundleni zokuxhumana abashilo kanti nje futhi uzinje la ezantsi escreenini sakho uyabona nje kuzobe kunabantu batholakala kuphi enkundleni zokuxhumana niphinde ke nibajoyine niphinde futhi nibaqashe siyabonga kakhulu nginishiya nje anginishiya nodwa nginishiya no DJ Sikhokho SA suka nini madoda